Siyathanda kakhulu ukubingelela abazalwane bonke, obaba abakhona, omama wefundisi, abasha, osisi nobhuti, umphathi wehlelo, nosikhonzayo, ngokushayela insika egameni likaJesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu nasekuseni namhlanje osiholile wasihlelela ukuba singene kule nkonzo, ukuba sibe khona enkonzweni namhlanje, umusa nothando asithanda ngalo. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ngakho konke osekwenzekile. Sesizoya-ke ezwini lenkosi, sibuka incwadi kaJeremiya, chapter number 31, verse number 3. Sizofunda mase siqeda ukufunda sicele umfowethu uSibuya asibongele izwi. Amen. Jeremiya 31, verse number 3 kuphela. Ngiyakholwa-ke sesitholile. Ithi-ke uJehova wabonakala kimi ekude wathi, ngikuthandile ngothando oluphakade, ngalokho ngikudonsile ngomusa. Amen.
bazalwane, izike zanamuhla lithi uJehova wabonakala kimi ekude. Wathi ngikuthandile ngothando oluphakade, ngalokho ngikudonsile. Ngalokho ngikudonsile ngomusa. uJeremiya-ke lokhulunywa ngaye la omunye wabaprofethi bakwaJuda ufike-ke umbuso sewehlukene. Sake sayithinta indaba ukuthi umbuso wehlukana kanjani. Ukuba-ke umprofethi akulula. Ukuba umprofethi akusiyona into elula. Kungelula kunjalo uJeremiya-ke mawubheka encwadini zakhe bambiza ngokuthi umprofethi olilayo noma umprofethi wesipilo, lamenting prophet. But his life was not easy, but was rough. Akulula nje ukuba prophet. uJeremiya-ke esengumprofethi okwakhe kube nzima kakhulu ngoba ubungathi uNkulunkulu uyamdudula ey'ntweni zonke. Kulesikhathi sanamhlanje sinabo abaprofethi bakhona baningi kakhulu. Sekuze baphenduka baba i-type le yabantu abakhonza uNkulunkulu ukuthi babe ngabaprofethi. Mhlasimbe kuke kwazakala umuntu ekhuluma ngey'limi waprofetha kanye, kuqala thina kuqala simbize ngomprofethi. Naye ajike ayibize ngomprofethi enganawo amandla okuprofetha, engabiziwe uNkulunkulu ukuthi akaprofethe. Baningi abaprofethi abagcwelela ngaphandle abangathunywanga uNkulunkulu. Abanye babo bayizangoma kodwa baxishelele igama lomngoma baveza ukuthi bangabaprofethi. Ngenxa yokuthi isikhathi esiphila kuso abantu bathanda ukuyibiza ngezinto abangasizona. Yabona namhlanje uma ukhonza ungesiyena umprofethi noma umpostoli, ingathithi ubukeleka phansi. Khona abantu abangabaprofethi, khona abantu abangabapostoli abanazo ney'phiwo zokuba umpostoli ngoba kune-fivefold ministry ebakhona kumpostoli uNkulunkulu asikamnikeze yona. Akumangalisi nje namhlanje ukuthi ingane engaphansi ngisho kwami ma sixabene nomholi wayo ebandleni iphume iyoma laphana ngaphandle imisitelo, uyizwe sibiza ngomprofethi, uyizwe sibiza ngompostoli. Ezinye zayinkinga ey'dala lokho kuba yithi abazalwane, kakhulukazi omama bethi yabona bona mfana usuyashumayela bedlula manje nomkhulu. Ungavula ibandla lakho singakusapota ngoba uNkulunkulu ikhona into ayibekile kuwena. Kodwa kulona esikhuluma ngaye uJeremiya wakhethwa uNkulunkulu akazange ayikhethe. Ukhethe uNkulunkulu emncane eneminyaka eyi-17, 17 years. Wamkhetha uNkulunkulu. Wakhala uJeremiya uma uNkulunkulu esemchazela ukuthi njengoba ungumprofethi nje khethwe yimina. Uma ubuka uJeremiya wokuqala chapter 1 verse number 19. Verse number 19 wakhona uthi bayakulwa nawe kepha abayikwahlula ngokuba nawe
usho uJehova ukuba ngokhulu. Amazwi lawa asho kuJeremiya. uJeremiya eqiniswa nasekuyidlaluleleni kwakhe. Asibuke ku number 5 kuye chapter 1. Uthi ngingakaphumi esiswini ngakwazi, ngakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Mayamazwi uJeremiya ubeke ukuthi abe ngumprofeti ezizweni uNkulunkulu wayebekele zona. Akakhethwanga ngoba ehlabelela kakhulu noma ethandaza kakhulu noma eneyilimi noma eshumayela kakhulu, kodwa uNkulunkulu wamkhetha uJeremiya wambeka engakaphumi nasesizalweni. Silungisele lento nabazalwane nje bajwayele ukuthi akwazi useyihlule. Ayikho leyo nto eBhayibhelini. Lana kuthiwa wayengakaphumi nasesizalweni, hayi ukuthi wayeseyihlule. Haleluya. uJeremiya ukhethwe uNkulunkulu ebuncaneni bakhe noma engakaphumi esizalweni sikanina. Wamgcoba, wamenza waba umprofeti. Uma esezele usiyambiza ke seneminyaka ewu-17. Usezomtshela ukuthi cha bondoda, mina ngikugcobile ungakazalwa ngisho ukuzalwa. Ngakenza waba umprofeti. Manje elandulela uJeremiya uthi ke verse number 19 lokade simfunda uthi bayakulwa nawe kusho uJehova, kepha abayikwahlula ngokuba nawe usho uJehova ukuba ngokhulu. Amanye amazwi njengoba umprofeti nje, lindela inselelo ozobhekana nayo endleleni ozohamba kuyona. Akusho ukuthi njengoba usumprofeti yonke into izohamba kahle. Kukhona la kuzoba umuntu khona la abantu bezolwa nawe khona, kodwa mina ngizobe nginawe. Haleluya. Abaprofeti banamhlanje konke kubahambela kahle. Ngoba ukwazi ukuprofeti ungena emnyango asho ne-ID number yakho, negama lakho, nesibongo sakho. Abaprofeti nje besikhathi izinto ezingasizi ngalutho, ezingasitshela ukuthi sifanele ukuya kanjani noNkulunkulu. Akumangalisi bona begcwalisa iy'tediyamu beyoprofethana khona. Ngoba ayikho into engangijabulisa mina umuntu mayezomtshela i-ID number yami ngoba vele ngiyayazi. Uma umuntu ezomtshela igama lami nesibongo, ayikho into engangijabulisa la. Ngiyabona lento ukuthi umoya kungoma, kodwa bakufihlile, bakufihla ngoprofeti. uJeremiya-ke akazange abe njalo. uJeremiya ukhethwe esesizalweni sikanina. Wamgcoba uNkulunkulu waqeda ngaye. Wathi esephuma waphuma esevele engumprofeti. Bakhona abantu ababethi uma bezelwe baphile impilo yasemhlabeni bese kuzothi ekugcineni bazofeza icebo likaNkulunkulu. Bonakala ukuthi lo muntu kanti kusho ukuthi kade agcotshwa. Omunye wabo uMpostoli Pawulo ngesikhathi esewuSawulu ke wazingela amakholwa befundile impela efunde esikoleni sikaGamaliyeli. Umuntu owaziyo umthetho ubethi uma efika icala abantu selibehlulile, uma ke kwabizwa yena kuyaziwa ukuthi uzolithetha kalula, akhiphe nesinqumo ukuthi leli cala kufanele libe njani. Ngelinye ilanga iBhayibheli lithi wathatha incwadi zokuyobopha amakholwa. Esahamba endleleni eDamaseko washawa unyazi wawa. Wavaleka amehlo ngaleso sikhathi. Ababenaye babona unyazi bachopheka nabo. Kodwa bazwanga ukuthi uNkulunkulu uthini kuye. Ngoba uNkulunkulu ekhuluma kuwe uyabasusa abantu abasemaceleni ukuze umlalele kahle. Kwenye inkathi uyangena eyinkingeni eyithizeni ukuze kube nabantu obadedesayo empilweni yakho, khona uNkulunkulu ezothi uma esekhuluma ulalele ukusho kwakhe. Jeremiya lila uthi uNkulunkulu uma ekhuluma naye kuleli verse lesithathu uthi wabonakala kimi ekude. Wayekude kakhulu uNkulunkulu,
kodwa wabonakala kuJeremiya. Waseshela amazwi, wathi ngimthandile ngothando oluphakade, ngalokho ngikudonsile ngomusa. Ngizoqinisa bazalwane ukuthi njengoba silapha nathi uNkulunkulu usithandile. Uthando lakhe liyamangaza. uNkulunkulu usidonsile ngomusa wakhe omkhulu. Usidonsile uNkulunkulu kule ndawo lapha sikhiphe khona esingafisi ukubuyela kuzona. Nami ngiyakhumbula nje ukuthi nabafowethu ekhaya besimndeni omkhulu, obaba beba u4, omunye ubaba egalwe omama bathathu. Bashona abafowethu, abanye babengangama, abanye bengaphansi kwami, abanye bebadala. Ngabuka ukuthi ekushoneni kwabo bebengakholwa ekinovalo ukuthi bathi babehamba bayisogweni. Ngoba ayikho enye indlela uma ungakholwa uJesu Kristu, ungamvumanga njengenkosi nomsindisi, mawufa uyesogweni. Ngibuka-ke uNkulunkulu engithanda ngothando olumangalisayo. Ngibuka uNkulunkulu engidonsa. Ngiyakhumbula nathi sike sakhonza kwezinye inkonzo. Ebesibuka ukuthi masikuzo impela sisemkhoneni kaNkulunkulu. Singafuni nokuzwa ngensindiso. Ngoba sasitshela ukuthi endleleni esikuyona sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kodwa ngibuka umusa kaNkulunkulu engithanda kuze kube manje. Ngiyabuka ontanga yethu siye saya ngomunye unyaka saya eNkandla. Ekhaya uma ngifika khona ngibona insizwa mangikhula nazo ungasayibona emehlweni. Ngibona amakhehla nje engawazi. Ngibuza ukuthi kambe ubani lona? Angibize ngegama ethi awusaboni kanti nabo sibani bani. Uthi uyabheka lo muntu ikhehla ekudala. Ngibuka uthando kaNkulunkulu ukuthi wangithanda, wangifaka ekholweni, wangidonsa ngomusa wakhe. Abanye abantu bangena ey'ngozini zey'moto, angafi umuntu. Kutholakala ukuthi emzimbeni wakhe ukuze akwazi ukuqhubeka nokuhamba noma akwazi ukusebenzisa umzimba wakhe, kufanele afakwe insimbi emzimbeni. Into uNkulunkulu angamdalanga nayo. Ungazi wena umbona mhlasimbe indlela ahamba ngayo, kokunye inkathi ungabonakali. Mase ngixoxa naye umuzwe ethi hey, yazi njalo nginensimbi emzimbeni. Yangena kanjani? Ngabe ngiyazwa imoto. Omunye umfana, omunye ubhuti sasebenza naye, efike emsebenzini eqashiwe. Bazocela athi Mthembu ngiyacela ukuthi ungifake mhlasimbe kwi-day shift kuphela ngoba nginenkinga emzimbeni. Ngithi mina yini mathena umhlane njengoba ubona nje kugcwele izinto zonke yini. Ngendlela engagula ngayo ngahlinzwa. Odokotela bathi babekala kwenza i-operation enje yawo. Kodwa ngomusa ngasinda. Angikwazi ukusebenza usuku umzimba wami uzona amakhaza. Ngihamba ngiyobikela kumlungu osiphethe. Abelungu abayizwa le ndaba ukuthi ukhulume ngomlomo, bafuna into abazoyibuka phansi noma ubufakazi. Wafika waletha lezi zinto oyithola lapha ngikwenze x-ray. Ngathi bengibuka ngahlasimula umzimba. Ngibuka umhlane wakhe kufakwe iplate, kwafakwa amabhawodi, kwaboshwa ngapha nangapha, kwaphaswa imbambo zisekelwe amaplate amabili. Ngathi bengiyibuka lento ngashaya uvalo ngithi uwe lona athi yebo yini. Thi mina ngibonga uNkulunkulu uyakuthanda. Lo muntu engikhuluma ngayo manje sekhona uyaphila. Musa kaNkulunkulu. Ukuthandile uNkulunkulu. Yabona nje uhlezi lana kulalele lenkonzo. uNkulunkulu ukuthandile. Khona abahujwa la ngaphandle. Abanye sebekwaziwe njengoba sikhuluma. Khona abanye bazongenela ebusuku, abanye badutshuliwe. Abanye baseyibhedlela abakwazi ngisho ukudla
abelungu sebezame ukuthi babafaka amapayipi ukuze bakwazi ukudla. Kodwa wena uNkulunkulu ukuthandile ngomusa wakudonsa. Ngizothi isihlobo sami lesi sikhathi ositholile ungadlali ngaso. Ngoba umusa kaNkulunkulu lo musa uzophela. Uma uphela umusa uzohlala ubani. Mkhosi uNkulunkulu ngalesi sikhathi akunikeze sona wethembeke kuyena. Ungalingisa abantu. Ngisho lento ukuthi kuyingozi ukukhonza nomngane ebandleni. Ngoba uma umngane sekujikela ethi akeze kuye enkonzweni ukuze umthokozise niqhubeke nomngane. Nawe kufanele uhlale unaye. Khonza uNkulunkulu. Ngoba kuwumusa ukuthi akukhiphe lapha akukhiphe khona azokubeka la. Uma besingasukuma simelana sifakaze ungeze ukuthi abantu badonswe kuphi. Ngizothi mina umusa lo wehlela uJeremiya. Ngikuthandile ngothando. Amen. Ngikuthandile ngothando. Uthando lwaNkulunkulu alujika. uNkulunkulu uthanda umuntu ngisho seyisigaba. Ngisho abantu sebembabaza ukuthi uyisigebengu ngathi engafela ejele. Kodwa uNkulunkulu usuke emthandile ngoba uyazi ukuthi ubeka umoya wakhe kuyena. Akanendaba nomzimba. Noma umzimba ungagula uzubanjwe ngamashidi. Uma isikhathi singakafiki uNkulunkulu uhamba nothando lwakhe ngoba uyazi ukuthi ubeka umprofeti kuwena. Thina siyashesha ukwehlulelana. uNkulunkulu akasibusise bazalwane. uNkulunkulu asenze sibone ukuthi sithandiwe. Wena namhlanje ugqokile. Kwelinye ikhathi kunezinto oyigqokayo uma ungayithandi lezo zinto uyakwazi ukufaka ezinye. Khona ungenakho lokho. Khona othi uma igqokile kugcolele emzimbeni akwashe ebusuku uma iselala. Khona ezokwenteka, khona ezothi ekuseni uma ivuka avukele khona. uNkulunkulu ukuthandile sihlobo sami. Ngothando wakudonsa ngomusa. Uwumusa bazalwane ukuthi sikhathi. Funda leli verse ngengabuka impilo yami la kusuka khona. Ngiyakhumbula nje nami ukuthi ngomunye unyaka ngathola ilicense yokushayela. Ngibuka isikhathi uNkulunkulu angihlengile kuze kube namhlanje. Akaze nenze ingozi. Akaze ngishayise umuntu. Akaze ngishayise imoto yomuntu. uNkulunkulu uyangivikela. Ayikho imoto esike ngishayise kuthethwa amacala. Enye eyangishayisa yathinta nje kancane emotini kwangeyomlungu. Wedlula owama. Ayingamtshela ukuthi hayi encane lena kulungile zokulungisa. Esenginikeza ikhadi lakhe. Ngabona umusa kaNkulunkulu. Kuwumusa bazalwane ukuthi uNkulunkulu usilondolozile kuze kube manje. Uhlezi la uhlezi khona ubabonile abantu befa ngeCovid. Abanye babo bezihlobo zakho. Abanye babo bengabantu osondelene nabo. Kodwa wena umile kuze kube namhlanje uNkulunkulu kulondolozile. Umusa. Asikhona ukuthi ukholo kakhulu kunabanye. Asikhona ukuthi ungcono kunabanye. Kodwa umusa kaNkulunkulu. Ngizothi lo musa uNkulunkulu asinikeze wona. Asingawubukeli phansi ngoba isikhathi somusa kuzofika la siphela khona. Ngikuthandile ngothando oluphakathi. OlukaNkulunkulu uthando alujiki. Bengakusonda abantu. Bengasho noma yini abantu abayithandayo ngempilo yakho. Ungathi ukuqhamuka endaweni abantu bakhulume kabi ngawe. Kodwa ukhona abakuthandayo ngothando lwaphakade, uthando lungashintshi. Ake sinamatheleni kuye bazalwane. Besiyeke izinto zasezweni. Simkhonze uNkulunkulu kube semazathi uyabuya khona manje noma kusasa. Umkhonze uNkulunkulu sebegxeka abantu ngakini. Bethi ngathi nale nkonzo sikwenza uphaphe kakhulu. Ngoba uyazi wena ukuthi uthandiwe ngothando laphakade. Uyibonile izinto uNkulunkulu azenzile kuwena. Ubonile
nasemgwaqeni ohamba kuwona uzwa abantu kuthiwa balimele, abanye bashayisile, kodwa wena namhlanje uyaphila. uNkulunkulu uthembekile bazalwane, usithandile ngothando laphakade. Uyamthanda yini wena? Desicula kudala sithi uJesu wangifela, uJesu wangifela. Ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. Ngabe lawo mazwi siwasho ngoba esuka enhliziyweni noma sisho ngoba kumsindo weculo na? Ngimthandile ngothando oluphakade. Uthi uJeremiya ke la wabonakala kimi ekude. uNkulunkulu wethu useduzane nathi bazalwane. Noma ngaba kude esezulwini, kodwa uyasazi. Kuke kwenzeke mhlawumbe uthole umsebenzi ube wokuqala usebenzayo ekhaya. Abanye abantu bengaze besebenze emndenini wakho, abanye baze bafa bengaze bengasebenzi. Kube nezinto ezivukelayo empilweni, bayokulwa nawe kodwa bayakohlula ngoba mina nawe. Abanye besho bethi lo msebenzi uzophela khona manje. Bazame ngazo zonke indlela, kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu ukuthandile ngothando laphakade, ubonakala iminyaka uqhubeka nokusebenza. uNkulunkulu ukubeka ethi ngelinye ilanga akunikeze isikhundla emsebenzini. Thanda uNkulunkulu njengoba ekuthandile ngothando laphakade, awuthande nawe. Awuhlukane nalezi zinto ezingamdumisi uNkulunkulu. Angazi ukuthi emotini ohamba ngayo hlobo lini lomculo owuculayo, kodwa nangu uJesu uthi ngimthandile ngothando laphakade, ngakudonsa ngomusa. Namhlanje ubona kunezinto ezilengayo emotweni, uyitshela ukuthi la maperfume aseyidayisa namhlanje imoto, kanti kunezithixo abantu abayilengisayo. Ngikuthandile ngothando laphakade, ngakudonsa ngomusa wakhe. Ake sihlukaneni bazalwane nezinto engamdumisa uNkulunkulu. Ngoba lezi zinto engamdumisa uNkulunkulu yizo usathana ayisebenzisayo, sesidonse kancane size siphelelwe uthando. Uma uthando seliphelile, uqala abazalwane benamahloni nabo, uqala abazalwane ubazonde. Liyaphola uthando uma singenzi kahle. Uthi-ke ngikuthandile ngothando laphakade, ngakudonsa ngomusa. Yawubona nomusa uNkulunkulu akwenzeleyo. Jeremiya ubekela ukuthi abeprofethi ngesikhathi esinzima la uJuda ekhonza izithixo zaseBhabhiloni. Kunendawo la uJeremiya abafike bathunjwa khona waya eGibhithe. Kodwa mase sibheka uJeremiya ufike wahlala wakhonza uNkulunkulu wakhe. Uzwe izithixo ezazikhona wama ngoba wayithunjiwe. Wamkhonza uNkulunkulu, walingisa u-Abednego, uMeshaki noShadraka kanye noDaniel. Khona abanye abantu abangafuni ukuveza ukuthi bangamakholwa uma bephakathi kwabanye abantu bengekho ebandleni. Ake simkhonzeni uNkulunkulu bazalwane, ikhanda lethu bese ngathi alithathi kahle. Sihlukane nezinto zasezweni ezingamdumisa uNkulunkulu. Ngikuthandile ngothando laphakade. Jeremiya umsevile uNkulunkulu ey'khathini zomzimba, esedeliwe. Kunesikhathi la aboshwe khona, wafika uNkulunkulu kuye, selahla ithemba uJeremiya, wathi nguNkulunkulu wenyama yonke kukhona ilomuhlulayo. Wakhumbula uJeremiya ukuthi uNkulunkulu uyamthanda. Ngelinye ilanga uJeremiya bafike bamphosa emgodini ongenamanzi ojulile. Bamlanda uJeremiya, bamkhipha ngamadlebhudlebhe ey'ndwangu, wadonsa wakhishela ngaphandle. Kuwumusa kwakhona lokho ukuthi uma bethi babulala abantu kube khona icebo likwenzayo ukuthi uphile. Umusa kaNkulunkulu. Nakanani umusa uNkulunkulu akwenzele wona, kodwa yehluleka nokumbona. Acomplaina nasey'ntweni ezenziwayo. Noma kwenziwa izinto ebandleni nohlehlela emuva, bayangazi ukuthi vela msebenzi. Bayangazi ukuthi inkinga yami lokhu nalokhu. Akho umuntu owaziyo
wena yenza lokhu uNkulunkulu akunikeza amandla akho ukuthi wenze. Ngoba lapho abantu bathi bayakwazi awuyikuyilandulela manje. Kodwa uNkulunkulu ngesikhathi akunikeze sona wenze lokhu uNkulunkulu akufunayo. Mufunda amahubo lokhuzana Izaga ufaka. Uthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki ukuba kuqonda. Ake simkhonze uNkulunkulu singayincikile emqondweni wethu. Yebo zikhona izinto uSathane azenza ukuthi sincike kuzona, kodwa singakusiza. Ake sikhonze uNkulunkulu singenciki emqondweni wethu. Sihlale kuye sibethele uNkulunkulu ngoba usithandile ngothando laphakade. Wasidonsa ngomusa wakhe ekude. Angazi isihlobo sami ukuthi la ukhona umusa kaNkulunkulu uyabona. Bangaka abantu abahambile phambi kwakhe, abanye bahambele ehlazweni, abanye bahambele emanyaleni, kodwa ukhona la. Njengoba zivula nje ingane zesikoleni, ezinye kwezinye izikole zizothi uma ifika zitshele ukuthi usibalibali ngiphinde nibone seshonile. Kodwa wena uNkulunkulu ukuthandile, khona lapha esikoleni bakuthanda. Ezinye zigibela iy'moto iy'tafu uNkulunkulu uhamba nazo aphinde abuye nazo. Kuthi noma kwenzeka ingozi kutholakala ukuthi wena uyaphepha engozini. Akusikhona ukuhlakanipha kwakho, kodwa umusa kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unenjongo yakho, unenjongo ngawe. Uvuma uNkulunkulu akusebenzise ngoba lesi sikhathi akunikeze sona ukuthi isebenza ngaso. Uma ungasidelela sizowudlula, uzokwenza njani? Uyosikhalela lesi sikhathi uthi Nkosi kube amehlo amavuleka ngangiyosebenza. Yakhumbula uLazaro, ulokhuzane uLazaro sehleze esifubeni sika-Abrahama. Lithi iBhayibheli wabonakala enobuso obuhle. Isifebe masithi siyambuka sisehayidesi. Sambona uLazaro ecwebezela. Sayaleza sathi baba Abrahama, thumela uLazaro agobhoze emunweni emanzini ngomunwe wakhe azothontisela lapho limini. Ngamanye amazwi kushuthi kwamunwe kaLazaro wawungaseyiwo lo wawugcwele amathumbu wawunyanyeka. Ngomase sedlula uNkulunkulu esifaka eparadisi singena nemizimba emusha sibe nenkazimulo. Kwathiwa isono kwathiwa kunomngcele phakathi kwethu nawe. Baba wayisho lento wathi esihogweni indawo yokuphenduka, kodwa umuntu uphenduka sekulethi engesenakwazi ukwenza lutho. Omunye efisa ukuthi ngathi ngathola ithuba ngibuyele emhlabeni akhohlwe ukuthi inyama yakhe isibolile ethuneni wakhe njalo. Ezwa ubuhlungu. Ngizothi isihlobo sami uthandiwe ngothando oluphakade. Lolu thando uNkulunkulu akunikeze lona oluphakade. Yakhumbula nawe ukuthi awusebenzi, akho lutho olungenayo makuphela inyama, kodwa uyadla. Akwenzeki ulala ungadlile. Futhi uma kwenzekile ulala ungadlile awufi ngalelo langa. Uyakhumbula nawe ngelinye ilanga uthandaza unikela uNkulunkulu ngenkinga yakho. Ekuseni kube khona umuntu ozokunikeza lezi zinto kade uyithenga. Ngoba uNkulunkulu ukuthandile ngothando oluphakade. Asimthandeni uNkulunkulu bazalwane, ngoba kusithande kuqala. Uthando lakhe liyamangalisa, alifani nothando labantu. Abantu uthando labo liyaphela. Abantu ufika kuthanda umuntu kunezinto ezinhle, uma seyiphelile lezo zinto uyaxebuka kumuntu, ahamba ayoqala omunye onezinto ezinhle. Ngoba lolu uthando abantu abanalo uthando lokuncela igazi. Kahle kahle bayizimbumbulu abantu. Bakhona abantu abanjalo okuthanda ngoba ekubona kunento enhle. Ngikuthandile ngothando laphakade. Uma ususebenza kade ungasebenzi, qala kube nabantu abavakashelayo nabangabangani, nabakufonelayo bakubuza impilo. Njengoba sekwaba no-WhatsApp akubingelele, kade engakubingeleli, ucupha ukuthi uma kuphela inyanga afika azoboleka imali noma azodla imali yakho.
Kanti ngakunakile sonke lesi sikhathi, kodwa ukhona okunakayo nasemzimeni akuthwali. Ngikuthandile ngothando oluphakade, ngakudonsa ngomusa. Musa kaNkulunkulu wona osidonsile bazalwane. Ngizohlala esihlaleni la simkhonze uNkulunkulu ngokuyasazi. Usidonsile ngomsa wakhe. Umusa wakhe awuyukuphela, uma sihlezi kuwo uyosenzela okuhle ngezikhathi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usithandile. Sithandile bancane ngokwesitha fanele ngabe kade sashayeka. Uyazazi inkinga odlule kuzona. Mhlawumbe ezinye zaza yalapheli. Mkhonza nje uNkulunkulu kunenyembezi, kodwa nango ukuthandayo awuyekuyeke. Uyakuthanda uJesu. Uthando lakhe olwaphakade alupheli. Okwakho ukuthi uhlale kuye wenze lokho akufunayo. Hlala ezweni. Amahombo 37, hlala ezweni uzondle ngokukholeka. Nansi into uNkulunkulu ayifunayo. Ake sihlale nathi ezweni bazalwane, sizondle ngokukholeka. Sinamathele uNkulunkulu wethu osithandile, sibuke umusa wakhe asenzele wona. Uyasithanda uNkulunkulu. Uyasithanda uNkulunkulu, uyasivikela ey'ntweni zonke. Ngimthandile ngothando laphakade, ngakudonsa ngomusa. Asimzanyazanyisa bazalwane, uma sihlezi kuye. uNkulunkulu wethu unomusa, uyasithanda. Uma siphuma lana sizohamba nesibusiso. Abangekho la, abanye babo bazolandelwa amacala, abanye babo belandelwe izinkulumo ezithizeni, kodwa wena ukhethile ukuthi uzozwa izwi kaNkulunkulu. Kuwuthando kakhona lona. Ungathi uma sikhuleka ungathandaza ukuthi Nkosi ngisiza, umusa wakho ngubona ngokuthando kunalo. Khona ingane othi umutshela ngazo uthathelwe uyise ayimazi, unina ayimazi. Kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu ifunda iqede esikoleni ibe utho. Ngoba umusa kaNkulunkulu umile kuzibe phakathi. Sizocula ke bazalwane iculo lapha 159. Asibeke singakaculi sizowa ngamadolo sikhuleke. Baba wethu onamandla onke, Baba weNkosi yethu Jesu Kristu, ngalesi sikhathi siza kuwe ngokubonga. Sibonga Nkosi lolu thando olungaka osithande ngalo. Iqiniso Baba awukwenzanga kuJeremiya kuphela lokhu, nakithi uyakwenza, usazoqhubeka ukwenza. Okwethu ukuthi sihlale kuwe singasuki. Noma ngakhona izinto usathana sinonusela ngazo ezibonakala ngathi zingcono, ungavumi nathi Nkosi. uJobe 42 uthi ngiyazi ukuthi ungenza konke, icebo lakho alinavithu. Baba sibonga ukuthi unecebo ngempilo yethu. Simi lapha nje kungenxa yokuthi wawucebile kudalo. Ungavumi-ke nathi Baba ngoba sekuseduze lapho esiyakhona. Asibuke Nkosi uthando sithanda ngalo. Sibone umusa wakho owenzile ey'mpilweni zethu. Usithandile Baba wasidlulisa ey'meni ezinzima. Nala sithi masibheka sicabange sibuke nokuthi kodwa seyidlula kanjani endaweni enje. Hayi, kwakuwuthando osithande ngalo, kwakuwumusa. Lo musa ke Nkosi ungathi ungasenza singawudeleli, siqhubeke njalo sihlale kuwo. Ngoba kunesikhathi la umusa uzosusa khona sisale ngengwane. Sibiyeleke Baba njengebandla lakho, senzele umusa omkhulu usuhole endleleni. Sikuthande nathi njengalokho wasithanda, nathi sikuthanda. Siyabonga Baba, sibonga ukuthi ukwazi ukukhuluma nathi, sisenendlebe yokulalela, ingqondo yethu isasebenza, sisenokwazi ukuthi sibheke, sihlaziye izwi lakho, sibone ukuthi yini esingayenza. Ngoba iqiniso lithi kukhona la kukhulunywa khona izwi,
abanye abantu bengasezwa sekusele umndondo kuphela. Kodwa sibonga ukuthi Baba uyasixwayisa thina usuku nosuku ukuze umuntu akhethe ukuthi ufuna ukuphila yiphi impilo. Siyabonga Nkosi nathi sesizohlukana manje. Londoloza ibandla lakho, sibusiso sakho Baba esidlula ukuqonda konke, sibuse phezu kwempilo zabantwana bakho. Busisa-ke lo nalo khona la umabele njengokuhlola kwakho ngegama likaJesu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ubamtishe dawu Jesu wasithwale
ithando likaBabukhulu ukufakana kamoya ngcwele ekwehlele kithi thina simthandayo uJesu azabuye ukulanda ibandla manje naphakade. Amen. Asihambe-ke sibone ithula lenkosi ngegama likaJesu. Amen.